Sanibonani, lona umkhulu uDube. Namhlanje nake ngizochaza ngamabhadi ukuthi adaleka kanjani. Kukhona amabhadi endalo lawa nje adlulayo. Kubuye khona amabhadi ukuthi umuntu waphuphumelwa yisisu. Kube khona amabhadi ukuthi wasikhipha futhi isisu. Leli bhadi ke aligcini kowesifazana kuphela. Lokwesilisa liyamngena ngoba nisuke nihlangana ngokocansi. Uma nihlangana ngokocansi niyahlangana nangokomoya. Elinye lamabhadi ukushonelwa umuntu obekade uthandana naye. Leli bhadi ke uzolithwala kubo bonke abantu osazothandana nabo. Wena mase ubona ukuthi izinto azihambele kahle, yonke into yakhe oyenzayo imiyama, usheshe uhlukane nabantu othandana nabo, yilona leli bhadi leli. Ngizochaza ngamanzi amnyama. Amanzi amnyama umuthi wenhlanhla, kodwa kufanele ukuthi nina mndeni niwadle nonke nihlangane. Uma ezophehlwa umuntu oyedwa kulowo mndeni usuke sebabulala abanye laba suke bengawadli. Noma futhi uma wedliwa okhokho benu nina ningasawadli, ayalakha futhi ibhadi elikhulu. Wonke lamabhadi ngiyakwazi ukwelapha. Uma waphuphumelwa yisisu ngokulapha ngomuthi onenyongo yenkukhu, bese ngokunika futhi umuthi omhlophe okuwenhlanhla. Uma ushonelwe umuntu othandana naye, kufanele uye kogezwa kubo kwalowo muntu ngembuzi. Kodwa uma ungakwazi ukuthi uzoshonapho kubantu abazogeza, mhlawumbe wathandana nomuntu enihamba naye nje kodwa ningazani ukuthi imaphi, sekungangenela-ke lapho-ke ngokugeza ngomuthi onenyongo yembuzi, bese futhi ngokunika umuthi omhlophe okuwenhlanhla. Amanzi amnyama wona-ke ngiwageza ngembuzi emhlophe. Nawo wonke amanye amabhadi ngingawazi ukuwalapha. UDr Dube emgababa.